yonke izohlelwa le ngaphandle ezobuya ihlale ngenhla izohlelwa le ngaphandle. Thathani bathithiyele kimi. Ay kusho ukuthi kuzomela siziyeke indaba zabantu noma angazi kodwa kuzomela siziyeke indaba zabantu. Manje waye ubabusilo lo inkosi yethu yamaZulu ungangezwe like angazi bathu ba esigila manje senza kanjena. So asigila emini kapha kolwesithathu isikhathi seni manje o2 kuyosha o3 basigila nje kwabha hayi mina ngisazi ngempela kanti uKing Misuzulu ngempela ethini noma wenziwe le voice note yamandla lo isikhulumeli sakhe lesasiqoshile hayi man umandla lo umandla nami sengiyabheda ngoba manje kusho ukuthi ngimaswabi understand okay, so this is the story. Early this week, right, last week, remember ukuthi ubabu Misuzulu ubhuti ubabu Misuzulu inkosi yethu le nkosi yami siyithandayo uMayinika wrote a letter to the premier. But why would you even go that extent of writing a letter to the premier and then and that embarrassment futhi hi man amanini understand this wrote a letter to the premier. What we premier ngithi njengamanje ungakasha u11 namhlanje ngifuna uqoqe yonke into amakhadi izimoto abaqapha abanikezwe uMasesi umamiyeni unkosikazi wami ebekumele ngimshade kushisile sathi ngithi ngicela nizithathe zonke lezo zinto ngoba akachaza ukuthi ngoba yini wase esuka lapho wayesiya confirm ukuthi umshado awusekho umshado okade uzoba ngale kwakusasa eshada bani sona iyona le ntombazane le ngiyazi ukuthi yena umayeni lo uNdlunkulu okuyena osehamba phambili kwasho yena wathi ngicela niqoqe yonke into engase nithole njengamanje kuyena nithathe bese nizibuyisela zonke lezo zinto kuhoffice noma ngabe yini ayitholile for the virtue ukuthi uJola nami othandana nami uNdlunkulu wabhalela incwadi wasexosha nalobo omkhulumela wasuka lapho yena futhi hey so why enza kanjalo okay 2 wayibhala incwadi yaba kwipublic ngoba phela bekumele mhlambe lento ifihlwe kamphucu izinto sazi sithi phela sonke sa conclude ukuthi hayi ungangezwe lakho kusho ukuthi khona into engazange ihambe kahle ke noma yini labhala iphepha kwathiwa ukwathi umamiyeni umenzisa lento nje ngoba yini nomzamo utheme emthumela ukuthi akofaka amaphepha lapha ayoshintsha umshado ubo wesintu yena ufika umdivorceisa noma noNdlunkulu ukaMayisela sazi ukuthi inkosi sisingile kwaqhamuka uMandla Dlamini umngane wakho waphesheya ake wasekhuluma izinto ezingekho right zokuthi degrade isilo ke sho ukuthi usilo kwashwacima sibathanda abantu besifazane sisithandela ukuzishayela intsangu and all of that and all of that and all of that hayi namhlanje uMisuzulu uKing Misuzulu isilo sethu Misuzulu sinqobile kaZwelo uthini uvela uyafika emcumbeni wesikhumbuzo sempi yaseswandlana uhamba noNdlunkulu uMamiyeni utheleka manje njengamanje hawu uthele kuhamba naye uNdlunkulu kanjani manje ngoba phela zina sazi ukuthi lona umphucela izinto shuthi ukuthi there was a trouble in paradise. What does that mean? Does that mean ukuthi there's no trouble in paradise or they have kodwa phela amakhaphula kuyalungiswa ke nkosi yami nelela namhlanje nithukene nivuye ngakusasa fix anything and everything nibe right impilo iqhubeka ongenze ukuthi mhlawumbe ubone sekusebhlenywa kakhulu kodwa ke bebeshilo kaMamiyeni bathi thina sizwa lezi zinto zeni khuluma bezindaba akekho ofikile ekhaya wazositshela ukuthi indodakazi yethu ayisathathwa uKing Misuzulu bashilo shemnkosami bathi asikwazi lokho naye uMamiyeni ubengazi ngoba kuthiwa khathi kufika le ndaba zokuthi aphucwe imoto ubehambe yakomalume wakhe eyovalelisa okugcina ukuthi yena useyoba anyway so wait stands usho ukuthi
umamyeni nesilo ba right, unless ke benzela thina mehla abantu. Yize-ke kunjalo ke futhi kuphinde kwathiwa ke enkantolo cha angaqhubeka ashade. So asaze-ke noma umshado uyaqhubeka umgcaco wenkosi yethu noma umgcaco awuqhubeki. Kodwa nje hayi imoya iphansi yabhora le nto manje thina sithe thina usesingile. Kusho akekho single-less ne usingile nje hafsi. Hayi kusho usithini did bayathanda niyathandana nini? naze nabukisa ngathi ngiyadela wazi ukuthi kulungile Jolana umuntu wazi umuntu wakhe besisho nje nathi sikuzwela kodwa phela nawo bayede bese exosha bonke abafana bezothatha intombi esheshayo. Hayibo suka sihlala wena mamiyeni strong kodwa girls uhamba muphi ugogo? Gogo bebe wena kusho kunogogo nje uthile nje uvele wathi nje hayi ngeke ngenze kanje mina nje uthatha nje umamiyeni hayi mina ngeke shame uzohamba nami ke approval good night.